Hello everyone, welcome back to my channel. Namuhla sizokhuluma ngencwadi Ubhuku Lwamanqe. Ngizothanda ukuqala ngokuthi ngichaze ukuthi kuchaza ukuthini ukuthi Ubhuku Lwamanqe. Ubhuku udaka olutholakala ngasemfuleni. Amanqe bese kuba uhlobo lwezinyoni oluhlala kulolo daka. Uhlobo lwezinyoni oludla izinto ezifile kanye nezinto ezibolile. Manje ke ngizoyenza isummary kafushane ngichaza ukuthi lo mdlalo Ubhuku Lwamanqe umayelana nani. uNkululeko isoka likaPhindisiwe lakudala liphuma ejele. Ebethwele icala angalenzanga lokushayisa ingane. uPhindisiwe nguyena owashayisa ingane wase akhokhela uNkululeko okwakuyisoka lakhe ukuthi lithwale icala. uNkululeko uphuma ejele enethemba lokubona ingane yakhe uZipho Zonke kanye nentombi yakhe uPhindisiwe. Kanti kulelo kunye uPhindisiwe usegane kwamathonsi wagqokisa umyeni wakhe uThamsanqa ijazi eqamba manga ukuthi uZipho Zonke ingane yakhe uThamsanqa. uNkululeko uphuma ejele uqonda kwamathonsi kuyodalula imfihlo yokuthi uZipho Zonke ingane yakhe. Kamathonsi kukibo Thamsanqa. Udalula nokuthi uPhindisiwe unezinye izingane azishiye kubo, uThembelani nokwethembeka. uThamsanqa akabatshelanga abazali bakhe uyise uMathonsi kanye noMamhlongo ukuthi uPhindisiwe unezinye izingane azishiye ekhaya. uMakhangela unina kaPhindisiwe naye akabatshelanga abalingani bakhe ukuthi uPhindisiwe unezinye izingane ekhaya. uNkululeko usefuna ukukhokhelwa nguPhindisiwe ngokuthi wagwetshelwa icala angalenzanga. uNkululeko usehlela ukuyobamba inkunzi ebhange eForum lapho kusebenza khona uPhindisiwe. Nangempela uPhindisiwe amlekelele uNkululeko ngokungena ebhange ukuyotshontsha imali. uPhindisiwe noNkululeko babanjwa ngamaphoyisa ebhange bathola izigwebo ezahlukahlukene ngokuya ngobugebengu babo. Yinto eyenzeka kulo mdlalo leyo Ubhuku Lwamanqe, ubugebengu nje. Manje siyaqhubeka sizochaza ukuvezwa kwabalingiswa laba esengikhulume ngabo. uPhindisiwe umlingiswa wokuqala. Ungumlingiswa osemqoka noma ungummeleli ngoba ngaphandle kwakhe indaba ayenzeki. Unobugebengu, ushayise ingane icala langathwala nguyena. Uthola ingane yeshende ebe eshadile ayithwalise umyeni wakhe uThamsanqa. Akathembekile kunoSara umngani wakhe abasebenza naye kodwa akamtshelanga ukuthi kuzogqekezwa ibhange. Uthatha imali eyayizofaka kwi-ATM uyifihla ngoba angumlingiswa othanda imali. uNkululeko uvezwe njengomlingiswa olandela igama lakhe. Uphuma ejele ekade eboshelwe icala elalenziwa uPhindisiwe. Uya kwamathonsi eyofuna izingane zakhe. Uyisigebengu naye ngoba nakhu ehlela noPhindisiwe ukuthi bayogqekeza ibhange. Uthanda imali ngendlela emangalisayo ngoba uncamela ukuyobhadla ejele abhadlele icala angalenzanga ukuze uPhindisiwe amkhokhele imali. Uyadelela ufika ngokuthi azochwenza kwamathonsi efike bakhomba ngezibhamu efuna izingane zakhe okunguzipho zonke kanye noPhindisiwe. uThamsanqa umyeni kaPhindisiwe. Lo mlingiswa ulandela igama lakhe ngoba ube nenhlanhla yokuthola ukuthi uZipho Zonke akuyona imbewu yakhe ngaphambi kokuba ayinethisele. Kodwa uphinde wavezwa njengomlingisi onothando ngoba usamthanda uPhindisiwe yize amufake ehlazweni. Uzwela uPhindisiwe ubuhlungu ngenkathi agwetshwa. Okunye sikuthela ngoThamsanqa ukuthi wethembekile ngoba wathula nemfihlo kaPhindisiwe yokuthi unezingane ekhaya. Umyeni othembekile and unothando futhi uThamsanqa. uMathonsi uyise kaThamsanqa kanye noMamhlongo
bavezwe njengabalingiswa abanolaka ngoba abanikanga ithuba uNkululeko ngenkathi afika ekhaya lakhe. uMakhangela, unina kaPhindisiwe, umuntu onganalo iqiniso ngoba uthule ngendaba yokuthi indodakazi yakhe inezinye izingane azishiye ekhaya. Le ncwadi yomdlalo okusetshenziswa kuwo abalingiswa abazithola bebhekene nezinkinga nezingcindezi kanye nezinselelo zempilo yobugebengu obuhleliwe ukwenza balokhu bebisha kancane kancane omsingeni olubhukulwamanqe ukuze ekugcineni kuzuze wona. Bachaza ukuthi kena abalingiswa laba bazithola basebugebengini bonke, nalabe bangahlosanga bazithola sebaphakathi. Kodwa abantu bembangela yobugebengu, uNkululeko kanye noPhindisiwe, ubugebengu obuhleliwe bokuyotshontsha imali yokubamba inkunzi ebhange. Manje siyaqhubeka, sizokhuluma ngesakhiwo somdlalo. Udweshu lwangaphakathi. Udweshu ukushintshisana kwemqondo noma ngemizwa yangaphakathi. Mhlawumbe umuntu uma azithola anomzwangedwa ebese uba nodweshu lwangaphakathi. Udweshu kulo mdlalo ubhukulwamanqe siluthola lapho uNkululeko ephuma ejele engazi ukuthi umphakathi uzomamukela kanjani, engazi nokuthi uzoziphilisa kanjani njengoba engasebenzi, engenayo imali. Isisusa sodweshu. Ilapho uPhindisiwe ethola ucingo ehhovisi eForum. Ucingo luvela kuNkululeko. uNkululeko esephumile ejele usongela uPhindisiwe ukuthi ifuna imali azokwazi ukuziphilisa ngayo njengoba waboshwa ngenxa yakhe. Uma kungenjalo uyamsongela ukuthi uzokhipha iqiniso lokuthi uzipho zonke ingane yakhe, uzokhipha iqiniso lokuthi uPhindisiwe unezinye izingane ekhaya. Umsongela ukuthi uzolikhipha leqiniso kwamathonsi. Ukubhebhetheka kodweshu. Kuyilapho indaba isiqala ukuba inkinga, lapho abalingisi baqala ukubhekana nezingqinamba. Kulo mdlalo kuyilapho uNkululeko eya kwamathonsi kuboThamsanqa eyobakhomba isithombe somshado, esho ukuthi uzipho zonke ingane yakhe, ephethe nesibhamu ebasongela. Angithi uyisigebengu uphatha ngisho nesibhamu. Udweshu luphinde luyabhebhetheka njengoba uNkululeko eseshayela uPhindisiwe ucingo noma asekhaya elokhu ebelesele ngendaba yasejele neyemali. uThamsanqa usecala ukukhathazeka ebuka umkakhe uPhindisiwe ukuthi ubani lona okhuluma naye, ngoba uPhindisiwe emva kokuthi akhulume noNkululeko uye wathola ukushaqeka kakhulu emoyeni, wathuka azange asakwazi nokuthi azibambe, kwabonakala ukuthi ngumuntu othukiwe. Manje umyeni wakhe uThamsanqa useyaqala ukukhathazeka ukuthi ngabe unkosikazi wami ukhathazwa yini, kanti uNkululeko uyamsongela, ufuna imali, ufuna nokukhipha imfihlo yokuthi uzipho zonke akuyona ingane kaThamsanqa kepha ingane yakhe uNkululeko. Isixakaxaka. Ilapho zonke izinto ziphithene khona, lapho wonke umuntu esezithole senkingeni engazi nokuthi uzokwenze njani. Kulo mdlalo kuyilapho uThamsanqa eya kubo eyobika ukuthi akasamtholi kahle unkosikazi wakhe, ukuthi uyasola kukhona amfihlela khona, kanti noninazala wakhe uMamhlongo umshayela ucingo emva kukaNkululeko. uPhindisiwe useyaphahla ukucabanga ukuthi uNkululeko kanti cha uMamhlongo. Sho ukuthi kena emva ukuthi uPhindisiwe akhulume noNkululeko kwaphinde kwayongena ucingo lukaMamhlongo, umamezala wakhe, wase uyahluthuka acabanga ukuthi uNkululeko futhi, kwayenza ukuthi uMamhlongo abe nezinsolo ukuthi kwenzakalani ngale ntombazane. Uvuthondaba. Ilapho wonke umuntu ethi uzama ukuza nesisombululo kanti wenza indaba ibenzima kakhulu. Endabeni sithola ukuthi uMakhangelwa uphupha uzipho zonke ejahwa nguNkululeko waze wasizwa yinja eyayivele yamluma uNkululeko, kanti ukuya kwabo
uleko nophindisiwe ejele. Bachaza ukuthi kena uMakhangela uphuphe umzukulu wakhe uZipho Zonke egijinyiswa yinja, egijinyiswa unkululeko, ngiyaxolisa, egijinyiswa unkululeko, kwase kuvela inja yahlasela unkululeko. Kanti lokho kuchaza ukuthi unkululeko kanye nophindisiwe bazoboshwa. Manje indaba uBhuku lwaManqe siyiphetha kanjalo. Thank you. Okay, before ngiceda, please like and subscribe, yeah, and then comment futhi, yeah. Thank you. And paper 2 le isiZulu paper 2 grade 12 isiZulu paper 2 isakhiwo somdlalo ukuvezwa kwabalingiswa nesamari kuyokusiza nakhona ukuthi uphendule ngisho nemibuzo emfishane uma ukuthi ubungazi ukuthi incwadi uBhuku lwaManqe lumayelana nani. Thank you so much.